Ngenkathi kubhekisisa ukusetshenziswa kwemali eMnyango Wezempilo eLimpopo, ikomidi elibhekele ukusebenza kwemali Kopha licasulwe yimpendulo ezibhalwe phansi zoMnyango Wezempilo kulesi sifundazwe eyiveza ukuthi okunye okutholwe ngumcwaningi mabhuku jikelele bekunephutha. We can't sit here as an organ of government and allow another organ of state or a department to attack the integrity of a Chapter 9 institution. Umnyango Wezempilo ugcizelelile ukuthi unobudlelwano obuhle nehhovisi lomcwaningi mabhuku jikelele. 414 million which occurred 2011 2012 to during that those financial years was the infrastructure projects that were budget that were handed over to public works as an implementing agents. Amalungu ePhalamende aphinde afuna ukwazi ngani zimbili kuphela izikhulu ezibhekene nokuqondiswa izigwegwe kulandela lokhu kusetshenziswa kwemali ngendlela engafanele. Talk about that and tell us why you do a written warning one and why is it done to only two officials and why what has happened to other officials that are responsible for the entire line of irregular expenditure. Umnyango uphinde wakugcizelela ukuthi imizamo yokunqanda ukusetshenziswa kwemali ngendlela engafanele iyona nto ephezulu ohlwini lwezinhlelo zabo.